Sakazi bonke siyabonga kakhulu. Inhlangano yabahlali njengomholi wayo eSouth Africa ayikaze ishintshe esimeni sokunquma ngokuthi yona uma kunokhetho njengoba kuseyilo namanje onomalulu kwelokuchibiyela la ka-Ward 12 eTshele Juba ukuthi siseka ukuthi i-candidate le-ANC elicontesta kule ward kakhulukazi njengoba lana siseTshele Juba kwividiyo kunenkulu ukudlula wonke. Sixenxa bonke abahlali abakhona kule ward njengoba bekhona nakwamanye amavidiyo kuyo le ward enkulu kangaka ukuthi la bekhona kule mzuzu emncane esisele kulama hour ambalwa asesele njengoba benzile mina baqhubeka nokwenza njengamanje lana sikwiVD over 5000 aba registered voters and by now sibheke at least almost 2000 abavota sebengenile la and kuleyo number masibheka ngokusihlelo lwethu ukuthi iANC mama laphi nakho sibone iANC iza kahle nakakhulu siyamfisela uPongane ukuthi baqhubeka abantu bakule ndawo nokuthi bamsupport njengoba namsebenzi wakhe yaziwa kakhulu ukuthi futhi mihla kodwa ke sikubuka kukuhle kakhulu ukuthi ukhetho noma kugcwele ngalendlela emangalisayo ngoba noma ngabe kuthiwa isegroundini la le video othi ngaligcwalisa iground ngendlela epopular ngayo okusho ukuthi indawo emqoka le yaseTshele Juba lesibhedlela kodwa ukhetho la lo smooth ngendlela emangalisayo aqhudelana ama political parties la anhlobonhlobo khona namasha kodwa nje umsindo lana awubona except kuphela ukuthi kune vibe yabantu abenza support yamaqembu abawazele lenhlangano ke iANC idlangile la izibekile phansi ineziteshi la endlula cishe zonke inhlangano ezikhona la lemvunulo yayadayiswa la endlula zonke iziteshi ezikhona la inamatende la mangalisayo endlula zonke inhlangano ezikhona la kodwa ke lokho kukonke kuchaza ukuthi namanje iANC abantu bayithembile nathi njengenhlangano yabahlali iSANCO kwaZulu South Africa siyayisupporta kakhulu ukuthi ayiphindi inikezwe lawa amandla okudonsa umzabalazo wentuthuko nenkululeko yabantu egcindezelweni yokungazi ukuthi izwe liphathwa kanjani. Yabonga kakhulu umsakazi. Mhlambe uselapho nje bomloli la sikade siphambi kwakuthanga insibe sila sihamba ke nobhala lapha ubaba uMike Mabuya kakhulu behamba bengena umuzi nomuzi abahlali bala bakuvezile ukuthi benza iphutha eqaleni bavotela obekade njengamanje usedlule emhlabeni kuyena nje manje ovula isikhala sakhe njengamanje balibona iphutha labo bazolilungisa uma ngabe belilungisa mhlambe uthini kunina uma belungisa leli phutha laba babelenzile yes kuchaza ukuthi babuyele emuva ekutheni iphutha ababelenzile lokungavoteli iANC njengabo bonke abantu abaningi abenzile lelo phutha kakhulukazi lelo khetho esibuya kulona lesicabanga ukuthi sebelibonile abantu abaningi ukuthi lisihlehlisele kangakanani emuva number 1 thina njenganenhlangano ethenjiwe abantu nebathembile abantu number 2 kodwa njenganezwe kakhulukazi njenganesifundazwe sethu njenganamanje kulukhuni ukusifunda kanti buso sibona ukuthi sinto ewukuthi njenganamanje awazi noma siya phambili noma simile noma siya phezulu noma siya phansi kodwa ke yize kunjalo siyakubona kodwa futhi khona ukuthula ngaphakathi kweprovince ukuthi kona akunyakazisekile yileyo nto kuphela singathi ke mhlambe siyishayela izandla kakhulukazi lokho sikubona kumanje la kodwa sithi abantu bonke zonke indawo uma bengalungisa iphutha lokuthi kuphinde futhi kuvotelwe iANC ngobuningi then iSouth Africa kanye neKwaZulu Natal izosimama nje bathi simeme mhlambe la asiphethe ngokuthi siyazi ukuthi beze mhlambe beqala bengathembi khona mhlambe okonakale khona phezulu ikhona imhlanje leba nayo ukulungisa ukuze abantu bebona hayi la besuka khona beku-right kwaba lezi ezithile saqhela khona njengamanje senilungisile noma niyahlela ukulungisa ukuze lephinde benethemba kodwa benithembi yaqala basanithembile kodwa kube leso simo nje ukuphathizwe nokuphatha isifundazwe kohlezi kuyinselelo noma ingasibusona isikhathi engicabanga ukuthi elinye lamaphutha ababona ukuthi fanele siwalungise indlela esiphathe ngayo ebuholini njenganesifundazwe ngicabanga ukuthi lapho la mhlambe siyenza khona saxegisa khona intambo zaxega impela kazaphendela zagcina sewumcilo uma ke sesibuyise lokho njengoba kukhona nje obaba uPongane
kukhona uComrade Mabuyakhulu namaningi amanye ama-leaders aziwayo emphakathini la KwaZulu Natal naziwayo kwamanye eSouth Africa kuyalikeza leli themba lokuthi hayi nayi lenhlangano ayisekho ezandleni zalokho kade bekubona obekusimangalisa nasi from time to time indlela bekade kwenzeka ngayo ngoba phela noma iliphi ibutho lifanele libe khona ukuthi likwazi ukukhuzeka uma kunebutho elingasakhuziki elizikhuza lona akusho ukuthi alisekho lona ibutho uma kunjalo kulungile asibonga kakhulu mhlawumbe nje awakho okugcina nokuncenga futhi amadlela ndawonye no-ANC ukuthi cha awabuye kubanjalo kuye phambili akube njalo singakhuthaza nje ukuthi vele umoya wokuyokhethwe njengamanje awusezuthula sokuyimoya vele osukhona asingeneni kuwona asijabuleni siyakuwona kodwa okukhulu asibe nenqobo ukuthi sifuna ukwenzani ngenkululeko sifuna ukwenzani ngokuphatha izwe sifuna ukwenzani ngentuthuko kungabi ukuthi sifuna ukuthi nje hayi mase kungene mina noma mase kungene thina ngoba lelo phutha solenza liyosibulala izizukulwane ezizayo namanje ke siyacela nabo abaholi bonke ukuthi abayigade lento yokwenza ukuholi njenganento yabantu abazwana bona hayi njenganabantu abanomundla enhlanganweni zonke sihlangene ngiyabonga kakhulu Thoza kusibonga kakhulu ngesikhathi sakho amen